أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. وقال تعالى عز وجل في القرآن المجيد: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Udumo lonke lumfanele u-Allah okunguyena umondli wayo yonke into ayidalile. Onomusa onesihawu. Yonke lento eyenzakalayo empilweni yakho ayenzeki ngoba wena uhlakaniphile. Udlile nje, uphuzile nje, uhambile waye emsebenzini, usendleleni manje eya ekhaya, noma uyabuya manje usendleleni ebuyela ekhaya, noma ekhaya usufikile. Umndeni wakho nabantwana bakho labo babonayo phambi kwakho kungumusa nesihawu sika Allah. Ayela-ke mfowethu, dadewethu, uthi u-Allah, wala taqtulu awladakum min imlaq. Ningalinge nibulale abantwana benu ngenxa yokwesaba inhlupheko. Ngoba lawo bantwana labo bondliwa u-Allah, bondliwa umdali njengoba enondla nani. So yekelani ukubulala izingane zenu. Le verse ke bafowethu iqonde phi? Iqonde kulabantu laba ababulala izingane. Nalabantu laba abayimbangela yokuthi abantu besimame babulale izingane. Into eyenza ukuthi nibulale izingane, lesikhathi nishelana niqomana kukuhle kumnandi. Yonke into yayimnandi angithi? Nakhohlisana ngendlela enikhohlisana ngayo, navuma nahamba nayolala. Nawe wena ntombazane uvula amathanga nje, wazi kahle ukuthi ungamitha, hayi ukuthi awazi. Wazi kahle ukuthi ungamitha. Ngoba umuntu ongafuni ukumitha uzothi akusetshenziswe ikondom. Intombazane izopreventa umjida asebenzise ikondom. Seniyazi-ke lapho ukuthi hayi siyazama ukuthi-ke kungabikho khona omithayo makunje. Kodwa nina hayi, nijabulile, nilalana bume ngaphandle kwejazi lomkhwenyana, ngaphandle kwamaphilisi okupreventa. Uma ngabe usumithi, lo mgulukudu-ke manje bese uyayiphika ingane. Bafowethu, yekelani ukuphika izingane zenu ngoba niyini eniba imbangela yokuthi laba babulala izingane. Nawe-ke wena lo mgulukudu wakho mangabe ingane usuyiphikile, ulale naye wazi ukuthi ungamitha, ulale naye wazi ukuthi ingane angayiphika. Musa-ke ukubulala ingane. Isihluku enisenzayo, uthatha ingane uyifake eplastikini lakamasipala, uhambe uyoyilahla esigangeni, uhambe uyoyifaka esitamkokweni, uhambe uyoyiphosa emfulweni, uyifake eplastikini lakamasipala wayivalela. Iphefumule kanjani lengane? Iyasuffocate. Ubuvela uyibulala. Abanye bayayithatha bayoyilahlela emgodini. Uthi umdali musa ukuyibulala. Nami ngiyanxusa bafowethu, musani ukubulala izingane. Uma ubona ukuthi awuyifuni, ngicela ukuthi uyishiye etekisini, or uyishiye ebhasini, or uyishiye ebus stop, or uyishiye eselukuzana esitimeleni, or uyishiye eplatform la esitimeleni, or uyishiye egeyidini lesibhedlela, noma uyishiye egeyidini lesikolo, noma uyishiye noma kuliphi nje igeyidi wena lo muzi wena obonayo ukuthi hayi mangayishiya la bazoyibona. Angithi wena awuyifuni, kodwa-ke musuke uyibulala ngoba nawe umama wakho akazange akubulale.
yingako ukhona. Musukubulala ke lengane le ayizange icele ukuthi wena uyilethe emhlabeni. Ngakho ke mawubona ukuthi wena lo mgulukudu lo usuyiphikile awusayifuni musukuyibulala. Mina cabanga last time. Awubona nje ukuthi lo mgulukudu ingane usuyiphikile awusayifuni ingane musukuyibulala. Ishiya noma kuphi nje la ufuna ukuyishiya khona la izobonwa khona abantu. Abantu ke bazoyithatha ke bayazi ke abantu ukuthi ingane ke mayitholakele kufanele bayele ukuze kunama protocols okumele ukuthi bawalandele, kube nama formalities okumele ukuthi bawalandele, imigomo, imigudu okumele ukuthi bayilandele ikhona ukuthi leyo ngane leyo isizakele. Ngiyaphinda futhi machita yekelani ukuphika abantwana benu. Bantu besimame yekelani ukubulala izingane ngoba amajita abaphikile. Noma ngabe ekhaya bayakuhlukumeza bathi chocho uzobona lengane uzoyikhulisa kanjani musukuyibulala. Bongayifuni yenza lento le ngikutshele yona. Ngiyabonga kakhulu.